Nganza kwethu sanibonani nginibingelele nginamkelele channel eMaswidi Media Production nibingelele umxolisi uma ngadla umuzala phansi le enkandla emahlathi amnyama mangabe ke uyaqala ukufika le channel cela ukuthi wenze iqiniso lokuthi ucofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje nganza kwethu khona uphenyo engike ngathi angithathe isikhathi sami ke ngilwenze emva ukuthi ngibone ukuthi ke abantu abaningi bayikhathaza ngalento kanti futhi ke ngike ngabona ukuthi abantu abaningi babungaza ukuthi uANC akawutholanga u50% okanye akakawutholi u50% kwisupport njengoba kuvotwa nje babungaza ukuthi uANC uyahluleka ukuthola u50% njengoba kuvotwa nje ngiyayibuza ke mina ke ngihleli lapha endlini ukuthi yini imbangela yenza ukuthi abantu babungaza ukuthi uANC akawutholile u50% ekubeni ebe number 1 lapho khona ke sengithe ake ngenzeke lolu phenyo ke engithe angilwenze ke njengoba ke ubona ke la emva kwami iwebsite nje yokuqala le engithe ngayithela kuyona ulwazi ke lokuqala nje engithe ngafika ngalithola lapha ngifike ngathola ukuthi ukuze ke iqembu liphume nopresident walo ukuze iqembu upresident walo abuse ezweni ngaphandle kokuthi kube khona ukubangisana ukukhona namanye amaqembu kumele ukuthi athole support ethi ayibe u50% and above kanti ke njengamanje alikakabikho iqembu elithola u50% iqembu ebesilindele ukuthi sonke lizowuthola njengamanje libuke ngathi ke liyastrugglisha kuyiANC njengamanje izulazula ko41 ko40 ko42 iyehli yenyuka ayikhombisi futhi ukuthi ke izofika kulo 50% ofunakalayo kushuthi ke kuzokwenzakalani ke uma ukuthi kushaya i2 kaJune ama results ayaphuma yonke into iyaphuma uANC noma uDA noma ubanibani akekho othola u50% kushuthi nge2 kaJune into ozozazi zintathu 1 uzokwazi ukuthi uzokwazi ipercent ukuthi iqembu neqembu lithola isupport yepercent elingakanani 2 uzokwazi ukuthi iqembu neqembu lithola amavoti amangakanani in total 3 uzokwazi ukuthi iqembu neqembu linama seats amangakanani out of 400 okuyona into ebalekileke leyo yama seats ama seats lawa enza iNational Assembly lama seats ke atholakala kanjani lama seats atholakala ngama votes owatholile ayahlukaniswa ngokwe proportionality ahlukaniswe ngaphakathi ke kulabo abathola amavoti athile up until kuze bekhona mhlawumbe uthola ukuthi khona uthola 1 abanye futhi abawatholi sidala ama seats kulamaqembu nje akhona akusiwona wonke amaqembu azothola ama seats isikhathi esiningi iqembu amaqembu aphezulu ke lawa amakhulu asuke ethola amavoti amaningi njengo number 1 number 2 number 3 number 4 iwona isikhathi esiningi kana ukuthola ama seats amaningi so iresearch engeke ngayibuka njengamanje bekade yenziwa SABC ikhombise ukuthi ama seats eANC ayehla awe DA anyukile ahazumanyuke ngo4 yini umkhonto wesizwe ithole awu48 bekade kusesekuseni ke ukhetho belikade ke lisase ku50% so njengoba lokhu liqhubeka ukhetho noshintsho lokhu lwenzeka ke kuma seats abanye bayakhuphuka abanye bayehla out of lama seats lawa awu400 right so uma ngabe ke sekushaya ke2 ke ama results asephumile alikho iqembu lithola u50% kuzobe ke uIEC usiyawabiza ke onke lama parties lawa nama seats onke lama parties akwazile ukuthi athola ama seats sekuphume ama results uyabatshela ukuthi hey madoda kanje u50% akekho noyedwa la kunini olutholile kusho ukuthi upresident njengamanje asinaye kumele ukuthi sithole upresident lapha eMzansi Afrika kumele sivumelane ngomuntu oyedwa ngakho ke neneinsuku ezo14 from i2 June up until 16 kaJune kuzomela ukuthi ke baye eParliament beyohlangana khona kulento ebizwa ngeNational Assembly sebehlangene ke bonke yabo kushuthi ke bebehlangene bonke ke ngokuhlukahlukana kwama seats abo uma sebehlangene ke ilapho khona ke sekuyaqala ke sekuyavotwa ke bodwa thina elective vote alisasebenzi thina elective vote njengamanje lizosiza ngokuthi iqembu mhlawumbe olivotelayo likwazi ukuthi lithola ama seats amaningi phinde futhi lithola ipercent eliningi uyabo so njengamanje ke sosiza ngani ke lawo ma seats ake sithi mhlawumbe uANC unama seats awu50 iDA nayo unama seats awu50 umkhonto wesizwe wona unama seats awu40 right uma ngabe iANC ithi cha mina ngibeka nangu umengameli wami uCyril Ramaphosa ukuthi akaqhubeke nokuba umengameli yabo uDA naye athi cha ngikhuphula lo wami nami ukuthi kuba uyena umengameli labantu bobabili bayalingana ngama seats 50-50 yabo ANC sizogijima ke yoshela ke lamaqembu amancane kakhulukazi lamaqembu eswaziyo vele ukuthi ayizingane zeANC mayifika ke shela lamaqembu ethi webanibani weATM ngiyazi ukuthi wena nama seats awu4 ngicela ukuthi ungiphe wona lama seats akho awu4 so ahlanganisa nalawa khona umengameli weANC kuzoba uyena upresident uma ukuthi siyawina sizobe sesikupha lesikhundla esithile uyabo mhlambe siyavuma ke ATM ukuthi hayi cha athathe nanka uyabanikeza kuANC bathatha ke ANC makwaba ke nama votes awu54 nangu umkhonto wesizwe awu40 nangu ulokhuzana mhlambe
nangu uDA yena unawo 50 yabo usiyabona umkhonto wesizwe ukuthi nangu ANC yama phambili usiyagijima uya ku-EFF mhlawumbe inama seats awu30 EFF ndoda ngezwe ngingathi uthi ufisa ukuthi uFloyd Shivambu abe uMinister of Finance ngizokunikeza lokho kodwa wena mawukuthi uzokunikeza ama seats akho onke u30 so ahlanganise nawami khona mina ngizokhuphula upresident wami mawuthi EFF siyavuba ke u30 ke lama seats akhe ama votes aseyahamba kumkhonto wesizwe ayahlangana sekuba mhlambe ku70 suthi ke umkhonto wesizwe unama votes awu70 ANC mhlambe siba nawo 54 kanjalo kuba nje lo mbango lo wokushelana so njengamanje already aseqalile kamanye amaqembu ayashelana njengoba nje esho ke lo sisi omzwayo ke la emva kwami. You say that the talks will only begin then. I have a sense those talks have already started, and they started a while ago. But I mean, is that? Do we understand these negotiations behind the scenes and how they work? So already ngoba ngisho nje amaqembu aseqalile kayashelana because kuyacaca vele ukuthi alikho iqembu ezothola 50% lolukhetho lalonyaka lihluke kakhulu ukhetho kanjena alikaze lube khona lapha eMzantsi Afrika kusukela ngesikhathi engiqale ngaso ukuphenya from 1994 up until 2019 alikaze lube khona ukhetho kanje ANC kuyo yonke leminye iminyaka ibikade ithola o60 up until 2019 lapho khona yathola khona u57 mangabe ke ngengaphosisi iyona into ke ngikuxoxelayo na ke njengamanje iyo kanye ke futhi nale eshiwo ke i-editor yama politics ye-SABC ongumnumzane Mzwandile Mbeje njengoba kuzomuzwa la emva kwami. As soon as on Sunday it's declared officially, we know the actual numbers of seats and the numbers, the final tallies. So the discussion will now start. The parties themselves will go back and discuss because after engaging in a certain activity, so there is an outcome. Is that the outcome we were hoping for? If not, why? So there is a lot that is going on. We thought with this election, when it's gone, we're going to relax. I can tell you now, Sakina and Lian, we are about to start the real discussion. The issue coalition, it is a reality now. And then we have, I think, about 14 days to conclude all of that. So who is going with who? It is going to be quite interesting. That discussion starts as soon as the results are handed over formally to the president, and then as they prepare to go to parliament to elect the president. Yeah. Yes, I mean, remember right now, the parties are already looking at the like-minded, at the possible ones that they can go together with, and at those that they can never work with. But the fact of the matter is that South Africans have just forced these parties to work together in one way or the other. So how do then they accept this and embrace that? And then of course there'll be a lot of disappointment, there'll be a lot of tribulation, but the fact of the matter, this is the democratic outcome that everyone has been kind of like saying we are a democratic state, so that's democracy playing itself out. I think you are. Ngenza kwethu kunjalo ke kule channel eMaswidi Media Production sithi sikubhemisa siphinde futhi ke sibeke siyakholiswa ngapha ke eceleni lento ke echazwa ke umnumzane Mbeje iyo kanye ke le engiqeda ke uyichaza ukuthi ke mawukuthi alikho iqembu elithola ipercent elingaphezulu ka50% kuzobe sekuphoqa ukuthi ke bahambe beyohlangana eParliament beyocacisa ke ukuthi ke ubani ozoba umongameli wakuleli loMzansi Afrika. Mawuthi uyithokozeleke le video ngiyacela ukuthi ke nje ungeseke ngokungcofela usubscribe ulike bese ke uyakhomenta uphinde futhi ke uyishare le video hleze ebe khona umunye umuntu ongasizakala. Ngiyabonga kanza kwethu ubeke nosuku oluhle.